Nayi insizwa eyisihlungu somuntu oshawe istroke. Umuntu onenkinga yomlenze, umuntu onenkinga yeqolo, noma ngabe yini. Mawuthi uyibheka into zakho ukuthi ushawe nge-stroke, sebenza kakhulu lapha ngiphinde ngikwakhela ibe imbiza. Ngifake emanzini abandayo bese ufaka ku2 liter bese uyashukuza ihlangane kahle, ihlale noma 2 days bese uyaqala uyaphuza njalo mawulala, phuze noma iglass. Bese la umbhemiso. Lo mbhemiso usebenza kubantu abaningi, uyasebenza kumuntu ogula ngekhanda, uyasebenza kumuntu onezizwe, uyasebenza kumuntu one-stroke, uyasebenza kumuntu onesifo sokuwa. Usebenza kakhulu ke lo mbhemiso. Ngithola kule number ethi 0787336068. Ngicela ungi-WhatsApp, ungangifonela ungi-WhatsApp. Inamba ozongithola kuyona for kuma calls uzoyibuza ku WhatsApp kule number engikubizele yona.